Sanibona, ngicela uqhubeka nama-causes of ama-stillbirths. Ngikhulume ngokuthi number 1 wakhona olidayo i-BP. Number 2, uthola ukuthi ingane igigwe ithumbu leli edla ngalo okuthiwa inongwane, esibiza ngokuthi it's a cord around the neck. Nayo isiyibulele kakhulu ingane, ikakhulukazi mangabe umama eseqedile u9 months sekufanele atete. Ngoba into eyenzakalayo ikakhulukazi kuthina ndle emnyama siyathanda ukuphuza ihlambezo. Thothi into eyenzakalayo uphuza ihlambezo la, kanti ingane ngaphakathi eswini igigwe le nongwana entanyeni. So ngesikhathi uphuza ihlambezo nosusa umhelo ngenkani, ingane izama ukuyophuma lapha enzansi. Le ntambo iya ngokuyaqinisa. Angeke unake futhi angeke uzwe ngoba usuke uyiphuzela ihlambezo sakho le ekhaya, usifihlile, igoxela uthula ithabakho khona lapha. Ngesikhathi umhelo uqinisa uzama ukukhipha ingane, intambo iyayicindezela ingane. Izikakele eswini. Uyothi ufika nje la esibhedlela usuzoteta vele usuzoteta i-stillbirth. Noma ke sometimes ungasidlanga ihlambezo. Usuke nje ngumhelo ekhaya kanti ingane inaleli thumbu eligigela entanyeni. Uhlale wena ungeze esibhedlela uhelelwa, uqinisa umhelo, ungezi yehla ingane, uzodelay ukufika esibhedlela. Vele uzofika la sekonakele. So enye yezinto edala ukuthi ingane ishone leswini. Kanti kuya-avoideka ke lokho ngokuthi nje maka uqalwa ngumhelo uqinisa ungasakiyeki, hayi lokhu kufika bese uyakiyeka. Uma usuqinisa uvela uye esibhedlela, sikufaka amabhandeni, sizobona ukuthi hayi ingane inhliziyo yayo sashaya ngendlela, sikuse theater. Mase sifike theater sibona Nkosi yami ingane beyigigwe inongwana ne, then ingane seyisindile. Number 3, kuba ushukela. Uthola ukuthi umama ne usemncane like my age, ushukela kanawo obvious. But uthola ukuthi mangabe sekhulelwa vele phathwa ushukela. Lo shukela lo osukumphethe uyayibulala ingane kakhulu. Because mawusuku ungalawuleki uphezulu kakhulu, kusho ukuthi nengane esesiswini nayo ushukela wayo uphezulu ngoba phela ushukela uhamba egazini angithi. Kusho leli gazi lekumama elidlulele enganeni nalo selinoshukela ophezulu. So mangabe ushukela ukwazi ukubulala umuntu omdala, othiwa nje Nkosi yami ushonile ngenxa kashukela, ubuphezulu ungalawuleki. Iyini ingane engaphakathi eswini engakakhulumi nakukhuluma, engakaphumi nakuphuma. So that's why kufanele siucontrol, siyawuscreena ema-clinic, siyawuscreena ezibhedlela kunamagazi esiwathathayo, fasting, glucose siyawuthatha, namanye amagazi asikwazi ukuscreena ngawo ukuthi ushukela wakho kangakanani egazini. Awunabo nobungozi ongaba nabo enganeni. Siyazama ukuthi sikwenze lokho, especially kubantu abaqalayo ukuzala, abantu asebephinda-phinde ngokaningi ukuzala, abantu abadala mhlawumbe abako 40 years and above, 38, 40 years and above. Siyabascreena for ushukela ukuthi abanawo yini, because is a silent killer. Uyayibulala kakhulu ingane. So nawe uma uhamba eclinic ukhulelwe, just ask konesi, senangiscreenani mina ushukela, senalithatha yini mina igazi likashukela, how is my BP, kuhamba kahle yini yonke into, yabo. Uzotshela nesi, ya uhamba kahle, okay ushukela wakho uright, igazi salithatha likashukela libuthi ushukela wakho uright, then it's fine. Then ungakhona ukuqhubeka ukherishe i-pregnancy onwards. Alright, ngizophinda ngichaze kwivideo elandelayo ezinye zezimbangela except lezi entathe ngibalile ushukela, i-BP ne-cord around the neck enganeni. Zikhona ezinye izathu ziningi but ngizoyichaza kancane kancane nawe ugcina u-understand ukuthi kahle kahle kwenzakalani and how are you going to avoid that. Well, uma usunoshukela ke kufanele udla proper diet, i-dietitian izokubona ikutshene ukuthi ufanele udleni. Alright?